kanti ke yehlukene imibono yabahlala emijondolo yaKwamamsuthu Entshonalanga yeTheku ngokuvota. Bakhala ngesimo abahlala ngaphansi kwaso kanti le ndawo ihlezi ikhahlanyezwa izikhukhula kanye nemililo equbuka kule ndawo ngenxa yokuminyana. Kanti kukhona nabahlala abangenabo omazisi bacekeleka phansi ngesikhathi kuhlasele izikhukhula nomlilo. Andalithemba ukuthi luzoba khona bandibona nje izinto ngokwezenzeka kumi akho nto endiyibonayo. Sebenzi kuyaqashwa ngiyashiyeka kuyavota ngiyavota. If bengina i-ID bengizohamba so ID anginayo. Ipolitiki ingenza like ngifile ngathi sabantu abancane yabo iyouth sinama ngathini sinayo ingxenye singayenza yabo emphakathini like ukuthi sambe so inspire abantu ukuthi akuvotwe into yeah. Angazi noma ngizovota yini kodwa mangibukisisa isimo kahle kahle angiboni ukuthi ngizovota. Angiboni nakancane ngoba mangithi ngibuka isettlement engihlala kuyona indawo engenaso isibonelelo so ukuthi ingakhomba ngisho into eyodwa ukuthi i-90 yamasipala. So indawo sifana ukuthi sihlele ehlathini asaziwa sibuye sitshele ukuthi esenta ward 25 ward 23 ongalawo ngala so nje si disappointed ukuthi sovota kanjani yabo. So nje isidingo sokuvota mina hayi ngisiboni. Ukuvota sibona kubalekile thina la kule ndawo thina ngabanye mina ubona kubalekile thingamazi komunye umuntu kwelami icala yabona because iminingi imisebenzi ensayidingayo phansi kwamasipala ezihambe kuhambe khona ukuthi ngidinga la umasipala ukuthi ngiyami lokwenza something ndiye khona lokwenza lokho yabo. Njengisho lithi kubaleke kakhulu ukuvota ngibona senze okubalulekileyo kakhulu ukuthi masivoteni silulusha uzikwazi ukuthi intuthuko ibuyele esimeni ngoba imisebenzi ayisekho